Blender. Ngithi ngoba uhlezi ungalali ufushwa abantu bayagula bafuna ukuya emanzini. Ubuye uhlezi aqhaqhazela unosikhathi sephola. Elifaka amafruit okungenani blend uphuze ulale. Ngithanda kakhulu. Oh, bless you. Engathi ungaphumula ngalo mshini uma uphilile nje waphosa phakathi kwaziblendekela uthatha inkomishi uthi laqa ngoba awudli isikhathi awunaso. At least ngalo mshini ngicela wenze ukuya esiswini ngoba ngiyazela mangibona ngadlile. Ngale ndishi le. Ngiyacela mntase inkomishi mawuqeda ngazi uyiphosele le ndishi. Ngathi inyembezi zakho ngiyithanda. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyabonga ngongenzele khona namhlanje uhambo lwami lube nzima kakhulu. Lube nzima kumele ngabe ekhaya ngifike uLwesine. Kodwa umtabalaso emgwaqweni inkinga kuhlangana. Kodwa ukwenzile kwaba possible namhlanje ngisho. Ngiyakuthanda sisi. Aphiwe nemiqhele